Bathandekayo, nginibingelele egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Um, Ngizothanda futhi ukuba ngichaze kabanzi ngala-Bible study lawa nama-episode engizama ukuwahlanganisa. It's about the research in a way mayelana nolibo lomuntu, ukuthi umuntu kahle hle uvela kuphi. Sibhekela nenhloso kaJehova ngesidalwa sakhe singumuntu. Ngike ngasho athi sorry, kungenzeka ukuthi siwulibo lomuntu oyedwa, noma into ke esike yavela le ngaphambili ukuthi mhlawumbe sibaningi kangaka ngokuhlukahlukana but kunomuntu esiphuma kuyena. Obvious, khona umuntu oqala waba khona emhlabeni, and then lo muntu oqala ezala kwanda abantu, kwaba nenhlobonhlobo zabantu-ke. Okumanje asiyazani, siyanqubuzana, siyalwa kunje ngazuthi nje asikaze siphume umuntu oyedwa, kepha lokho kungadalwa ingenxa yokuthi ngadalwa izimo zokuthi asazi kahle, we never had the chance ukuthi senze ucwaningo olubalulekile. Engiqhamuka nakho lana imizamo yama-studies from different people. So ngithi-ke nami-ke angibambe lami iqhaza ekuthenini nathi singamaKristu asekutimati si-understand-e kahle le ndaba yomuntu. Ngabuza umbuzo ukuthi uma ulindele ukubona uJesu, usalindele ukubona uJesu lo onenwele ezinde, wagqoka ingubo lezi ezinde, noma usungahlangana noJesu manjena, mhlampe ukhule secretly ningamazi, aqhamuke nje segqoka ama-jeans, ama-sneakers, and usawubona uJesu yini na? Impilo yomuntu iyashintshashintsha, guquguquka. Uthola ukuthi abantu baqala sizwe amaJuda aney'hluzo, amaJuda ayizigora, kodwa mabuka amaJuda manje awasafani amaJuda lawo. Ngabe sekuphila abanye abantu yini lo mhlaba? Isida somuntu asasishabalale from the day sidalwa, sidalwa saqhubeka saba njengamanje siyi-product yalabo bantu. But-ke ngithe mangiqale ekuqaleni, ngesikhathi sika-Abraham. U-Abraham uzalwa phuma kuShemu. uShemu akhumbula ukuthi wayenamadodana amathathu. uHamu, wameza uHam, kwazoba uJafta, then bese kuzoba uShem. Why ngilanda iBhayibheli? Ingoba iBhayibheli lona enomlando othe xaxa, especially ngokwemindeni. UGenesis la kulandwa khona ngemindeni, ukuthi imindeni yaqala kanjani, yaqhubeka ngokuqhubeka yaze yafika la ifika khona. Kodwa-ke kukhona la ingaqhubeki khona. Yabona inzalo kaJafta asazi ukuthi abobani, inzalo kaHamu nayo futhi asiyazi abobani, kepha the historians were not idle. They're not sitting and folding their arms. Just that abantu abaningi abavumelani ngoba sibaningi, and abantu ukuyibona esiwadinga kakhulu ama-archaeologist, bona abantu abakwaziyo ukuthi benze ulibo fuzo, ngokuthi benze ama-excavations, bagubha amathambo abantu, benze ama-DNA test, and uhlala ukuthi okay, wena winzalo kabani.
Well, asinawo ama-archaeologist abantu abamnyama thina sinabamhlophe. Asisho abamhlophe ba-wrong ngoba ikhona into abayikhulumayo. Kunokungavumbani okuningi kakhulu ukuthi thina nzalo kaNtu, shuthi the Ngunis, the blacks, sisuka kwinzalo indodana kaNoah onguHamu, kodwa nakhona uHamu ngavela nje wazala abantu abamnyama, kodwa ngokwendawo ehlala kuyona uyi-Afrika asikwazanga ukuba nalezi zinto ezimhlophe. Nakho lokhu sabuya kuyimithi konke lokho, kuyinganekwane nje ukuthi thina abantu abamnyama esinemelo ey'ncane ey'mfushane ey'ngakhuli futhi siphuma kuHamu. uHamu wayemnyama, uHamu wayengekho mnyama, uHamu wayefana nje naye uNoah, phela into wey'ndodana wayefana nawo uNoah asinje wayefana noNoah, efana nawo uJafta, efana nawo lona uShem. Babengabantu amadodana nomuntu oyi-one leyo, kepha ngendawo, geographical area, then abantu bengasafani singasafani nabantu base-Europe. But nakhona, who are the Europeans? Baqhamukaphi bona? Okay, fine. Lokho into engizama ukuyixhumanisa. I'm trying to connect the dots, but those dots cannot be connected just just like that. So kuzofuneka siqale emuva, kakhulukazi iBhayibheli lihambe-ke liphele ngolibo lwesizwe ngesikhathi isizwe samaJuda sithathwa abantu baseBabylon, Nebukadnezari nqoba amaJuda. Kanti-ke amaJuda angobani? Ngizama ukuchaza ukuthi amaJuda iy'ngane zikaJuda who is the fourth son of uJakobe. Nakhona lokho ngizama ukuchaza vele ukuthi ubani uJakobe, angithi ngizanabo from the beginning up to now. So these series or these episodes engizama unithumela wona, if you listen to them, they are logical from the time suka ku-Abraham until kuze kuJakobe. uJakobe yena umuntu wazela amadodana amaningi, yiyo dodana amaningi agcine seyizizwe eziningi. Kwakuyi-promise vele kakho uNkulunkulu ukuthi ngizokwenza izizwe eziningi, and then from there we'll try to, kodwa kwamanje kule ma-episode engiwathumele angafiki ekuthenini labantu-ke kwenzakaleni emveni kwabo. Siyazi amadodana ayi-12, and then amadodana ayi-12 siyazi ukuthi awazange abe nakho ukuzwana. And then again, if we know that there is Shem who yena wazala amadodana ayi-12, labanye kwenzekani ngabanye? Sorry. Ake sazi ukwenzelani, but siyakholelwa ukuthi lezi zizwe ezinye ezazilwa nabantwana baka-Israyel, the ancient Israel, kwakungabanye bezingane zikaNoah, kepha ezigcina zingazananga. Ngithatha isibonelo, amaFilisti mhlawumbe, ama-Amoni, akubona abantu aba-Israyeli lawo. There were other izizwe, ama-Assyria, amaBabilonia. Vele eBabilonia-ke kwakubhilivela ukuthi inzalo aqhamuka enzalweni kaHamu, the first son of Noah, ngoba sazi ukuthi iBhayibheli lelo lakhiwa nguNimrodi. As a result, sometimes sigxila kakhulu kuShem, forgetting ukuthi kukhona amadodana awu-3 ayekhona, amanye awu-2 ayekhona, and imlando yabo ayikho. Ngakho that's why sometimes abantu be-estimate bethi no, mhlawumbe kanje. But-ke nami ngisona akuyona expert in this, but I'm trying all my best nami ukuhlanganisa ama-dots, and eventually kodwa mase senze i-episode yokugcina about this, sino-understand ukuthi-ke ngisuka kuphi ngiya kuphi. Bengenza isendlalelo salama episode engizama ukuwathumela kunina. Mangibonge bazalwane, sizoqhubeka nama-episode 4, 5, 6. Ngizobuya ngenza 7, 8, 9, 10 ongawurekhodi, but lawa amanye sengiwarekhodile alindele ukuthi ngiwathumele kunina. Masibonge bazalwane.
ngizama asifundisane bakwethu, zama ukufundisana njena silalele, sifunde, sibuze imibuzo uma kunemibuzo, si-add la ku-add-eka khona. Kodwa-ke futhi noma unga-add-anga ungabuzanga akukona inkinga leyo, as long nje ufundile, walalela, wezwa, lokhu kubalulekile. Masibonge.